Amen. Sibonga nje ukukhona bakhe kule ndawo. Ipresence yakhe kule ndawo. Amen. Uthe uma amabili noma abathathu behlangene egameni lami wathi mina ngikhona phakathi kwabo. Amen. Amen. Ngakho uNkulunkulu ukhona kule ndawo, khona la phakathi kwethu. Amen. Hallelujah. Amen. Siyabingelela samukela lethu nokuthula. Amen. Amen. Ya uNkulunkulu ukhona phakathi kwethu kule ndawo. Hallelujah. Amen. Ingakho ethi umfundi incwadi yamaHebheru uthi ukwenza kwenu kungabe ukufisa imali khona iyakusho ngesibindi ukuthi inkosi injani inami bese lithi ngokuba yena ushilo wathi angeke ngimiyeke angeke ngimshiye. It is a promise of God. Angeke ngimiyeke angeke ngimshiye. Kanti uJesu kubafundi bakhe uthe mina nginani kuze kube sekupheleni kwezwe. uNkulunkulu nawe noma ungamboni noma ungamuzwa but ngokwezwi lakhe unawe. Uma uthi uNkulunkulu nawe noma ungamboni noma ungamuzwa shuthi wena uhambe ngemizwa nokubona uhamba ngelizwi. Amen. Khona izwi. I remember omunye umama owakuhamba noJesu wayesokweni. Ngenxa ukuthi wayehamba noJesu noma wayebona ukuthi isihoko sinjani siyingozi nabantu abasesokweni bakhana kanjani kodwa ukuthi uJesu wayenesabi. Wayese uJesu enze njani? Enyamalala kulo mama wayefuna ukumfundisa ukumtrainer. Uma senyamalele lo mama wesaba. Amen. Amen. Uma sevela uJesu uyabuza ukuthi usabani uthi ngisaba ngoba losunyamalele. Ukunyamalala kaJesu emehlweni noma emzweni ungazi ukuthi bekunyamalele ipresence yokukhona kaJesu. Amen. Uthi uJesu unyamalele ngoba ngifuna ukukhombisa ukuthi angikhona ngoba ungibona, ngikhona ngoba ungizwa, ngikhona ngoba mina ngikhona, unguye ungikhona. Manje kumele ukhona ukuthi ngikhona noma ungangiboni, ngikhona noma ungangizwa, uNkulunkulu ukhona. Amen. Siyafika ikhathi la kwenyukela khona la khona izimo engathi zikubuza ukuthi uphi uNkulunkulu but uNkulunkulu ukhona. Amen. Oh yes. Kumele ungahambi ngokubona, ungahambi ngokuma kwezinto kahle, ungahambi ngemizwa, kumele uhambe ngokholwa izwi. Amen. Mina nje I believe ukuthi uNkulunkulu nami njalo. Kodwa ngihlale ngibona njalo, ngihlale ngizwa njalo, kodwa uhlale nami njalo ngoba ngeke ngishiye. Amen. Asikho isikhathi la ungafika khona kimi ufuna uNkulunkulu ngithi ubobuya ngesinye isikhathi uNkulunkulu ekhona ngoba manje uNkulunkulu akekho no. Amen. Njalo umfika kimi unesidingo uNkulunkulu ohlale ngikusiza noma uNkulunkulu ungamboni noma uNkulunkulu ungamuzwa ngoba ngiyazi ukuthi uNkulunkulu akakhona ngoba ngimuzwa, akakhona ngoba nginjani ngimbona, ukhona ngoba uthembekile ezwini lakhe. Amen. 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 Abazalwane kumele bembone uNkulunkulu, kumele bamuze uNkulunkulu kodwa ukholo lwabo kumele bengalakheli ekumboneni nasekumzweni ngoba imizwi yaguquguquka. Ukholo lwakho ulakhele emasensisini akha-5 lawo lo kholo alinaso isisekelo esiqinile. Amen. Ingakho abanye bethu uNkulunkulu bekhona ngoba besho into, basho into abebeyizwa amandla kaNkulunkulu. Amen. uNkulunkulu bengekho enkonzweni ngenxa ukuthi abamzwanga, abakhulumi ngoNkulunkulu bakhuluma ngemizwa. Bamzwile abamzwanga. Amen. Imizwa yakho, imizwa yaguquguquka but ukholo lwakho ulakhele emzweni uthi uNkulunkulu ukhona umuzwa, uthi uNkulunkulu ukhona ungamuzwa ngoba ukholo lwakho ulakhele ezwini. Angeke ngimiyeke, angeke ngimishiye, mina nginani kuze kube sekupheleni. Amen. Amen. Kholo lwethu kumele lakhele kuphi? Ezwini. Wazi ukuthi uNkulunkulu nami kwenyuke, nami kwehlele, unami ngiseyimeni, unami kungathi ngedwa, akusekunami, unami ngamuzwa, lezimo sezimbuza ukuthi uNkulunkulu unami. Hamba leso sikhathi. Amen. Ushizwa
One of the things ekwazi ukuchallenge ukholo lwakho ukuthi ubekephi ikhathi enzima la kubonakala khona ukuthi ukholo uNkulunkulu ngokumuza nomkhoba kwethu ngokuzela ngisho njalo. Amen. Lezo ikhathi zibalekile ekholweni ngoba zizobuza ukholo lomzalwane ukuthi lisezwini yini noma limasensisi. Ila kubonakala khona abazalwane ukuthi bahamba ngokholo ezwini noma bahamba ngokholo ezwini yabo. La izimo zibheka khona ngempela. Izimo zinjani ziphambe. Kukhona imibuzo ungezwa lutho kodwa utholakala ukuthi umzalwane uNkulunkulu nami. Ubona ngami akaboni ngamehlo. Yisu lisho njalo. Bathi ngeke ngikuye ngeke ngishiye noma udabule emanzini amakhulu. Okusho ukuthi uba noNkulunkulu akuvimbi udabule emanzini amakhulu. Noma udabule emlilweni ukuba noNkulunkulu akuvimbi ukuthi ungadabule emlilweni wesitha. Kodwa kunesethembiso ukuthi mina nginawe. Uthi lo mlilo ngeke ngishise. Uthi lawo manzi ngeke aqhukhuze udabule. Amen. Now. Oh, yes. Uma wazi ukuthi uNkulunkulu nawe noma ngasethutabula endaweni eyingozi kangakanani awisabi. Ingathi uDavide noma ngabe ngidabula esigodini sethuzi lokufa endaweni esabisayo. Uthi kodwa ngesabi abesethi ngokuba igama lithi ngokuba lithi isizathu ukuthi wayenesaba. Amen. Uwazi ukuthi uNkulunkulu nawe wenza ungesabi. Umuntu abula endaweni labathi uma bedabula khona besabe. Wena udabula khona ungesabi. Oh, yes. Uyazi ukuthi angingedwa. uNkulunkulu nami. Amen. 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 Hallelujah. Amen. Noma imphilisani usho njalo uDavide. Noma imphilisani athi kodwa ngesabi. uNkulunkulu njani? No. Uma wazi ukuthi uNkulunkulu nawe ayikho into eyingozi abantu abadlula kuyo besabe wena odlula kuyo bese uyesaba udlula kuyo ngesibindi. Amen. Bold uyaqhawe sabi wesabi. Yeah. Yazi ukuthi angiyedwa. Amen. Kunendawo eziningi engihambe kusezingozi nabantu abangitshekile ukuthi izingozi lezi ndawo. Bathi ngihambe kuzo ngesabi hayi ngoba ngithembe mina. Bathi ngiyazi ukuthi angedwa. Ngithembele ngihamba naye. Jesus. Ukubona uyendaweni la khona ungazi. Ungayazi direction. Ungayazi indlela. Ungasazi stop. Uyendaweni kodwa uyazi. Ukubona ukuthi uba discomfortable kanjani? Uyaluseka kanjani? Usaba kanjani? Ukhathazeka kanjani? Ukhathazwa ukuthini? Awazi. Kodwa umuhamba nomuntu owazi indlela noma wena ungazi uyarelax. Amen. Uyarelax ungayazi indlela. Uyarelax ungasazi stop. Uyarelax ungayazi indawo yakuyo. Ngenxa yokuthi umuntu ohamba nawo njani uthembele kuye. Amen. Ukuhamba nomuntu owaziyo uxosha ukwesaba nokuba discomfortable. Amen. Uyakuhamba noNkulunkulu. Amen. Kunezinto kuba kuthiwa wedwa ongabe uba discomfortable. Wesabe, uyaluze, ukhathazeke kodwa abantu bekubone wenze njani? Uhleke ujabule uthokozile kanye hayi ngokuthembele kuwe. Uthembele umuntu njani? Owaziyo. Ayiyenze ukuthi abazalwane bekhathazeke besabe niyazi ukuthi bahamba naye uNkulunkulu nje umuntu ehamba nomuntu kodwa uNkulunkulu akabona umuntu uyabona. Uma ungasuhambe nami endaweni eyingozi omunye ngisabe ngoba ngiyabona kodwa omunye ahambe noNkulunkulu endaweni eyingozi asabe ngoba uhamba naye uNkulunkulu omkhulu kunami kodwa ngixoxa ngalo. Enye into kumele ingene bazalwane ingene igxile ukuthi bazi ukuthi izinto zikamoya zingamaqiniso zizidlula izinto zenyama. Empeleni lezi zenyama zivele kwinkamoya. Afunde ukuthi ngempela. Telefoni. Chapter 11 verse. Qala.
This one. Ngicela nibambele. Ngicela enye yezinto abazalwane kumele bayazi ukuthi izinto zikamoya zingamaqiniso zidlula izinto zenyama. Empeleni zonke izinto zenyama engibonayo njengoba zikhona zivele ezintweni zabantu zikamoya. Awukwazi ukukholelwa izinto zenyama udlule kamoya ngoba lezi zenyama zivele kwekamoya. Kamoya bezikhona ezenyama zingakabibikho. Uma sevezwe kamoya zavezwa zisusele ezintweni. Uma sevezwe zenyama zaveza isusele ezintweni zani zikamoya. Manje awukwazi ukukholelwa ezintweni zenyama ukudlula ezintweni zani zikamoya. And into engamoya uma ufunda iBhayibheli lithi ezaphakade bezikhona izinto zenyama zingakabibikho. Ezenyama zaveza isusela kwekamoya. And ezenyama zisazonjani sazophela kodwa ekamoya iqhubeke zibe khona. Manje awukwazi ukukholelwa ezintweni ezizophela kodwa ungakwazi ukukholelwa ezintweni zaphakade. Ngoba ingabona okwaphakade. Ingakho uma ufunda incwadi yabaseRoma chapter 8 lithi umuntu usayethembelani into ayibonayo. Ngoba uma sithemba ungabonwa sikulindela ngethemba. Izinto okumele umuntu ayithembe noma ayikholwe izinto enjani ezingabonwa. Akumele umzalwane engakukholwa izinto kanjani ayibonayo. Kumele ngakukholwa izinto enjani angayiboni. Ngoba ukukholwa kunjani ukholwa verse 1. This one. Kepha ukukholwa kungiqiniseka ngezinto. Ukukholwa uqiniseka hayi ngezinto ezibonwayo kodwa ngezinto ezithenjwayo. Amen. Ukukholwa kuliqiniso hayi ngezinto ezibonwayo eziphathekayo ezizwakalayo kodwa kuliqiniso ngani? Ngezinto ezingabonwayo. Kuliqiniso ngezinto ezingabonwa. Kuliqiniso ngezinto ezingabonwa. Amen. Ngicela ubaba kuthiwa kuliqiniso nezinto ezingabonwa. Yizi izinto njengoba kukhona izinto zenyama khona izinto ezingabonwa. Njengoba khona izinto ezibonwayo khona izinto ezingabonwa. Ngoba kukhona izinto zenyama khona izinto enjani zikamoya. Izinto ngempela lezi ezikhona. Ezikhona eziyiqiniso. Uma ukholelwa ezintweni ezingabonwa ukholelwa ezintweni zikamoya usukholelwa ezintweni ezingabonwa ezintweni zikamoya kodwa eziliqiniso ezikhona. Impela ayibona. Ayibona. Ayiphatheki. Azizwakali enyameni kodwa zikhona. Asikwazi ukuqala ukungabaza izinto ezingabonwa ngoba sesikholwa uNkulunkulu nezinto ezikaNkulunkulu ngoba ziningi izinto ezingabonwa kodwa sikwazi ukukholwa yizo. Quluphini. Asikwazi ukungabaza izinto ezingabonwa ngoba sekumele sikholwe uNkulunkulu sikholwa izinto ezikaNkulunkulu ngoba ziningi izinto hayi uNkulunkulu hayi izikaNkulunkulu ezingabonwa kodwa sikholwa yizo. Enye yazi umoya. Ubani okubona umoya? Khona okubona umoya. Umoya But umoya sinjani? Siyawuzwa. Siyakholwa ukuthi unjani? Ukhona. Noma sibaze siubona. Siyakholwa ukuthi unjani? Khona. Enye yezinto umzalwane okumele ayisebenze kumele azi ukuthi into ezikamoya ziliqiniso ukudlula into zenyama. Ziliqiniso njengoba izinto ziliqiniso. Izinto ezingabonwa zikhona ziyaphatheka njengoba kuphatheka izinto zakhe zenyama. Kuthiwa ukukholwa kuliqiniso ngezinto. Lezo zinto noma zingabonwa noma kungekamoya kodwa lezo zinto kuthiwani zikhona. Amen. Into ezikhona ezireality. Kuthiwa kuliqiniso ukukholwa nezinto ezingabonwa. Ukukholwa kusebenza ezintweni enjani? Ebonakalayo. Ingakho lithi iBhayibheli ukuthi sayithembelani into enjani? Ayibona. Uthembe engabona uyilindela ngethemba. Umuntu akadingi ukukholwa izinto ayibonayo. Izinto ayibonayo usebenzisa ama-senses awu-5 ukwenza njani? Ukukholwa. Uzazi.
Mina ngikholwa ukuthi unokuthula. Ngiyazi ukuthi unokuthula. Ngaze ngathi amasenses awufani. I don't need to call. Kodwa into engingayibonanga ngiyizwa leyo nto sekumele ngenze njani? Ikholwa. Ukukholwa kuliqiniso ezintweni ezingabonwayo. Umuntu umesebenzisa ukukholwa ezintweni ezibonayo usuke ungamanga leyo nto. Kuliqiniso ukukholwa ezintweni ezingabonwa, kusebenza ezintweni ezingabonwa. Zikhona lezi zinto kuphela yibona. Ukukholwa kuliqiniso uma kusebenza lezo zinto. Ukukholwa oqondene nalezo zinto. Ukukholwa kuyiselwe lezo zinto. Umuntu uma sebenzisa ukukholwa ezintweni ezibonayo usuke kusebenzisa ezintweni wrong. Into ezibonwayo ayidingi ukukholwa, ayidinga amasenses awu-5. Awuhambi ngokukholwa ezintweni ezibonwayo, uhamba ngamasenses awu-5. Uma ngithi thatha isitulo lesi akumele uhambe ngokukholwa, kumele uhambe ngani? Ngokubona. Uhambe ngokubona. Ukushayela imoto udinga uhambe ngokukholwa, uzokucabanga. Hamba ngani? Ngokubona. Lama senses awu-5 awaveli kuSathane, awaveli kubazali bethu, avela kuphi? uNkulunkulu umitha izinto ezibonwayo, wayesemisa nama-senses awu-5 ukuthi kulezi zinto ezibonwayo sisebenzise wona, sambe ngawo ama-senses. Zokushaya. uNkulunkulu umisile izinto ezibonwayo, wayesemisa ama-senses awu-5 ukuthi sisebenzise wona ukwenza njani? Sihambe ngawo kulezi zinto enjani? Ezibonwayo. Akumele wena usebenzise ukukholwa ezintweni ezibonwayo. Ngoba uzolimaza abantu. Amen. Ngeke uvele uvale amehlo nje uthi hayi mina ngizohamba nje ngokukholwa ngize ngiyofika esitobhini. Uzoqhuzuka. Uzoduka. Uzophuma lana ushonele ubhekele emadwaleni ijethu esitobhini. Ngoba usebenzisa ukukholwa endaweni e-wrong. Ukukholwa kuliqiniso ezintweni ezingabonwa. Uma usebenzisa ezintweni ezingabonwa usebenzisa endaweni e-right. Amen. Ukukholwa umisela ukusebenza ezintweni ezingabonwa. Ungezwa umuntu ekhohlisa ethi mina uma ngase ngibone ngizokholwa. Amanga lawo. Kholwa kusebenza ezintweni ezibonwayo. Amanga lawo. Uma ngabona nje ngizokholwa. Amanga lawo. It is a Thomas faith. Kholwa kaThomas. Ngathi iBhayibheli bawusisiwe abakholwayo kodwa bengabonanga. Because ukholwa kuliqiniso ezintweni ezingabonwa. Amen. Amen. Angiboni khona ngizokholwa. Angizwe ikhona ngizokholwa. Wrong. Ama-senses. Amen. Angifile ikhona ngizokholwa ukuthi sengiyaphila. Wrong. Akukholwa lwakho lakhela kuphi? Ama-senses. Ama-senses awaqondene nezinto zikaNkulunkulu engabona, aqondene nezinto zenyama. Usebenzisa ukukholwa endaweni wrong. Izwi kaNkulunkulu awuhambi ngama-senses, uhamba ngokukholwa izwi. Into kaNkulunkulu ukholwa izwi, awukholwa ama-senses. Ukukholwa kuliqiniso ngezinto enjani? Ezingabonwa. Noma zingabonwa, noma zingegamoya, zikhona. Ziliqiniso ukudlula izinto zenyama. Ungaze umuntu ekutshela ekukhohlisa ethi uma ukholwa izinto engabonwa ukholwa izinto engekho. Amanga lapho. Zikhona empeleni kwalezi ezibonwayo njengoba uyibona zikhona. Zivele kulezi ezingabonwa. Lezi ezingabonwa bezikhona. Lezi ezibonwa ingakabi bikho. Amen. Izinto ezibonwayo ezesikhashana kodwa engabonwa izaphakathi. Haleluya. Amen. Izinto ezibonwayo zina Ezisikhashana. Kodwa engaboni izaphakathi. izaphakathi. Kodwa lapho njalo uthemba. Haleluya. Amen. Amen. Haleluya. Amen. Funda. Verse 1. Kepha ukukholwa kuyiqiniso ngezinto ezithenjwayo.
Kepha ukukholwa kungukuqiniseka ngezinto ezithenjwayo, kuyiqiniso ngezinto ezingabonwayo. Yes. Ngokuba okhokho bafakazelwa ngakho. Yeah. Ngokukholwa siqonda ukuthi izwe lonke ladatshulwa ngezwi likaNkulunkulu, kuze kuthi okubonwayo akuvelanga Ayisengezwa kokubonwayo. ukuze okunjani Okubonwayo, akuvelanga kuphi kokubonwayo. okubonwayo akuvelanga kokubonwayo. Zonke lezi zinto ezibonwayo ayivelanga into enjani Ebonwayo. kodwa kwavela Okay. indalelo vesi uqedele. Okubonwayo akuvelanga kokubonwayo. Yes. Verse 4. Ngokukholwa uAbela wanikela. Okay. Izinto zonke ezibonwayo azivelanga ezintweni ezibonwayo. Amen. Kodwa zavela ezintweni enjani Ezingabonwa. okusho ukuthi yini ibikhona kuqala phakathi kwezinto ezibonwayo nezingabonwa. Into engabonwa. Zingabonwa. Lezi ezingabonwa bevele zikhona kwazona lezi ezibonayo zivele kulezi ezingabonwa. Lezi ezingabonwa ezaphakade. Wena uma ukholwa izinto ezingabonwa ukholwa izinto zesikhashana. Kodwa uma ukholwa izinto ezingabonwa ukholwa izinto zaphakade. Uma ukholwa umzimba wakho ukholwa umzimba obonwayo wesikhashana. Kodwa uma ukholwa umoya wakho awubonwa waphakade. Empeleni zonke izinto ezingabonwa ezaphakade. Even umuntu ongakholwa isoni umzimba wakhe ngoba uyabonwa wesikhashana kodwa umoya wakhe noma ungabonwa waphakade. Ingakho kukhona into okuthi ukufa kwaphakade, ukuphila kwaphakade. Umoya womuntu oyisona ongakholwa uphakade. Kodwa uya ngokuthi ukuliphi iphakade, khona ukufa kwaphakade, khona ukuphila kwaphakade. Yonke into engabonwa wengane uzoshaya lizo nawe ngishaya. Izinto engabonwa ziphakade. Amen. Even abantu abangakholwa imizimba yabo ngoba iyabonwa esikhashana kodwa imimoya yabo ngoba ibonwa iphakade. Amen. Manje kuhlukene amaphakade ukuthi kuliphi iphakade. Umuntu ongcwele osindisiwe usephila nongona phakade umoya wakhe. Kodwa umuntu ongakholwa ongamazi uJesu ongamamukela uJesu usekufeni kwaphakade. Nawe uphakade kodwa usekufeni kwaphakade. Ngoba yonke into engabonwa iphakade. Amen. Amen. Ingelosi eyingcwele ziphakade, uphilo phakade. Izoni ingelosi eyingcolile amadimoni ziphakade, ekufeni kwaphakade. Yonke into engabonwa iphakade. Amen. Amen. Uma ungakholwa izinto ezingabonwa awukholwa izinto zaphakade. Kholwa izinto zesikhashana. Amen. Jesus. Sanibona. Amen. Sanibona. Amen. Ungavala lapha. Angifundele incwadi yabaseKorinte besibili 4:18. 4:18. Korinte besibili chapter 4 verse 18. Thina esingabheki okubonwayo Lalelani. Thina asibheki izinto enjani? ezibonwayo. Mama. Cela ningilalele kahle la. Izinto ezibonwayo sihamba ngazo ngamasenses. Kodwa asibhekile, asikholelwa kuzo. Amen. Cela usebenzise leli gama ethi singabheki, usebenzise igama ukholwa. Amen. Lithi izinto ezibonwayo sihamba ngamasenses kuzo. Kodwa asikholwa yizo, asibheki zona. Asikholelwa kuzo. Asikholwa yizo, asithembele kuzinto ezibonwayo. Thina sinjani? Esingakholwa ngisesingabheki Thina esingakholwa izinto enjani? okubonwayo. Ezibonwayo. Izinto ezibonwayo siyazi ukuthi ikhona ngamasenses andisamba ngamasenses kuzo. Asikholelwa kuzo andasami ngokholwa kuzo. Ngoba ukholwa kuliqiniso ezintweni ezingabonwa. Uma usebenzisa izintweni ezibonayo ukusebenzisa endaweni errong. uNkulunkulu wayefuna ukuthi ezintweni ezibonayo usebenzise amasenses ayikholwa. Amen. Ayikholwa.
uNkulunkulu umisa izinto eyibonwayo nezingabonwa. Wamisa ukuthi kweyibonwayo asebenzisa ama-senses, kweyingabona asebenzisa ukholo. Uma wena ufuna ukusebenzisa ama-senses ey'ntweni ey'ngabonwa wrong. Uma ufuna ukusebenzisa ukholo ey'ntweni ey'bonwayo wrong. Abantu abaningi uma bechaza ukholwa bachaza ukholwa ngendlela e-wrong, bakusebenzisa ukholo endaweni e-wrong, ingakho ukholwa kungabasebenzeli. Awukwazi nje ukutshela umngani wakho ukuthi ngiyeza ngizokuvakashela, ngiyakholwa uNkulunkulu uzonginika imali, but deep down enhliziyweni yakho uyazi ukuthi nawe nakusho ngoba kuyinto onawo nemali, uyasebenza, uyahola. Akusikho ukukholwa lokho. Usebenzisa igama elithi ukukholwa kodwa ulisebenzisa entweni e-wrong. Kumele wena utshele umngani wakho ukuthi ngiyeza ngoba ngiyasebenza, ngiyayithola imali, nginemali engiyitholayo, ngiyeza ngizokuvakashela. Usebenzise ama-senses akho, wawasebenzisa kuphi? Ey'ntweni zenyama. Right. Kodwa uma uthatha ukukholwa ukusebenzisa ukuthi wena uyakholwa ukuthi uzofika, uba wazi ukuthi uzoza egoli ngenxa yokuthi uyasebenza, usebenzisa ukukholwa endaweni e-wrong. Because imali unayo, you don't need faith. Uyasebenza, uyayithola imali. Kodwa uma wazi ukuthi imali ayikho, awusebenzi, awunayo income, awunalutho, kodwa ufuna ukuya phesheya, usungasebenzisa ukukholwa ngoba ayikho into ebonwayo oncike kuyo. Uncike kuphi? Entweni engabonwa. Usebenzisa endaweni erathi ukukholwa. Awukwazi ukuthi ngiyakholwa uNkulunkulu uzothenga imoto, but wazi ukuthi uyasebenza, wazi ukuthi into engenisela imali, wazi ukuthi uzoyithatha ngesikweletu, wazi ukuthi uzoyikhokha kancane kancane. Sebenzisa ukukholwa. Amen. No, sebenzisa ukukholwa endaweni e-wrong. Kodwa uma ungezukusebenzisa ukukholwa uthi ngizoba nemoto, ngizoyithenga kancane kancane, or ngizosebenzisa iholo lami, or ngizosebenzisa isikweletu, usebenzisa indlela e-right. Usebenzisa ukukholwa endaweni e-wrong, usebenzise ama-senses zami. Usebenze kahle. Ukukholwa kumele sikwazi la kumele kusebenze khona, ngoba kaningi abantu ukukholwa bangabaza ngoba bakusebenzisa endaweni e-wrong, wangasebenzi. Ukukholwa kusebenzi endaweni enjani e-wrong, ingakho kuthiwa uliqiniso. Truth. Nokusebenzisa entweni engabonwa. Awukwazi ukuthi uNkulunkulu uma enganginika umsebenzi enganginika into ethile ngizomkholwa. Wrong. Uzomkholelwa noba already vele sekunikile umsebenzi. Uzomkholelwa noba already sekunikile leyo. Awusadingi umkholwa, udinga ukwazi ukuthi umsebenzi yini. Udinga ukwazi ukuthi uNkulunkulu sekunikile into ebengifuna. You don't need faith now. Ngicela uma ugula kumele ukholwe uNkulunkulu until you receive healing. Once you receive healing, you don't need to believe God. Because already once you are manifesting healing ezweni lenyama, ukholwa kusasebenza entweni enjani ebonwayo. Once yabonakala healing yakho, unyawo lakho lwaqonda, you don't need God. Ukholwa uNkulunkulu for ukuphuluka konyawo ngoba already sekusezweni lenyama, ukholwa kusebenza entweni engabonwa. Amen. You have to believe God as long unyawo lakho lungakaqondi. But once laqonda unyawo lakho, you don't need faith uNkulunkulu for ukuphuluka konyawo. Once nje kwavela unyawo lakho laqonda, liyanqaba ukukholwa ngoba belisebenza ukukholwa as long lento ifuna uNkulunkulu ingakabona. Once wayibona, ngeke uzuthi ngikholwa uNkulunkulu nafo kwezimali as long imali usuyibonile. Amen. Sebenzisa ukukholwa endaweni e-wrong. Once imali uyilinde uNkulunkulu ungakayiboni ukusebenza right. Once wayibona wasustop ukukholwa uNkulunkulu lapho wenze kahle ngoba ukukholwa usebenza entweni engabonwa. Sekumele manje usebenzise ulwazi ama-senses zakho kule mali osuyitholile uNkulunkulu. Amen. Uyithole ngokukholwa kodwa manje asamele uhambe nayo ngokukholwa ngoba isiyabona. Ukukholwa kuyanqaba izinto zabantu. Corinthians chapter 4 verse 18.
thina esingakholwa okubonwayo thina asihambi ngokubonwayo, asikholelwa ey'ntweni ey'bonwayo. Ukukholwa sekusebenzisi ey'ntweni ey'bonwayo. Amen. Omunye uthi ena uzokholwa kanjani into engayiboni? Vele ukukholwa kusebenza ey'ntweni engabonakali. Empeleni ubu-wrong wena ungasebenzisi ukukholwa ey'ntweni enjani engabona. Ubu-wrong usebenzisa ukukholwa ey'ntweni ey'bonayo. Ukukholwa kuyiqiniso ey'ntweni enjani ezingabonakali. Uma kukhona izinto ongayiboni empilweni ukuthi zimi kanjani, zokwenza kanjani ngaphe kwamandla akho, bese uyakholwa usebenzisa ukukholwa endaweni right. Uma kunezinto ongazazi, kunezinto ongayiboni, kunezinto ongenamandla kuzo, wase uyakholwa usebenzisa ukukholwa endaweni right. Because into engaphezu kwamandla akho, into engaphezu kolwazi lwakho, imibuzo engenayo impendulo. Uma wasukholwa usebenzisa endaweni enjani right. Kodwa uma unolwazi bese uthena ngiyakholwa ukuthi uNkulunkulu uzoyiphasa le test, usebenzisa into right. Andivele uyazi, yasazi lesi sifundo. You don't need faith kuNkulunkulu for leso sifundo usiphase. Kufanele nje yini ama-senses akho uwasebenzise ukubhala lelo phasi. Usebenzisa ukukholwa. You can't ukuthi wena unento ongakwazi ukusolva ngayo iproblem bese uthi wena ukholwa uNkulunkulu usolva leyo problem. Wrong. Because unawo amandla okusolva leyo problem. Kumele ukholwa ulisebenzise entweni obona ukuthi ingaphezu kwamandla akho. Awunawo amandla, ayikho into oyifilayo. Yewena ngeke ulizo suka la, sisuka la. Uzama uzohlala. Nina benikhuza ingane nina manje kusikhuza le. Sumana ngihlala. Ngishaya ikonzweni nami, phose usaze ikonzweni. Amen. Abathi umsebenzi mkhulu kanjani? Ngoba ngikhuzele mina ingane abazalwane bayireleksele. Amen. Amen. Hallelujah. Amen. Amen. Hallelujah. Amen. Funda wazalwane. Verse 18. Thina esingakholwa esikubonayo ngokuba okubonwayo kungokwesikhathi. Esenezwa manje bengasho mina lapha. Amen. Ukuthi okubonwayo kanjani? Okwesikhashana. Yonke into ebonwayo esikhashana. Amen. Umzimba wakho. Angithi ukuthi umzimba wakho uyabona? Yebo. Esikhashana nomzimba. Amen. Niyabona lento? Angithi yabona lento? Amen. Esikhashana. Amen. Niyabona amazulu? Amazulu angithi yabona? Yeah. Ngiyafuna ngikhombise ukuthi njengoba ebona esikhashana. Kula ibhilidi la. Amen. Ukuthi lamazulu esiwabonayo ngomhlaba usazodlula. Waye kudlula. Konke okubonwayo esikhashana. Amen. Umhlaba lobonayo njengoba umkhulu kangaka ngoba uyabonwa lithi iBhayibheli amazulu akhona nalomhlaba obonayo ubekelela umlilo abesethi bheka ngabona amazulu amasha nomhlaba omusha. Lokho ubonwayo okwesikhashana. Lawo mazulu nomhlaba kuzoba khona kuzobe ngabona ngakho kuzobe kungokaphakathi kuzobe kungokamoya kuzobe kwaphakathi. Konke kwenyama obonwayo wesikashana. Lapho kusho kushiso. Yonke into ebonwayo esikashana. Umzimba wami nje ubona nje akukho phakathi. Uyakhula, uyaguga, uzofa one day. Why? Yonke into ebonwayo esikashana. Into zidlula ngoba siyabona ezenyama ezisikashana. Ngakho ibona zidlula. Asikho phakathi. And uNkulunkulu umisile ukuthi into zenyama sambe ngama-senses kuzona. Sambe ngokukhona. Wayesemisa ukuthi ezikamoya singahambi ngama-senses kodwa sambe ngani? Khona. Akwazi ukuthi ena uzohamba wena emandleni kamoya ongcwele angaboni ukuthi uzohamba ngama-senses. Buyele emuva lesiqhabe khona. Ukuthi right ukuzwa amandla kaNkulunkulu bathi uhambe ngabe.
Kuright ukuthi ubone amandla kaNkulunkulu la endlini abantu beginqika kwenzeka izinto. I-right leyo but ungahambi ngaleyo. Uzothuka, uzolahleka, uzowa, uzonqotsha usathane. Uzoyitshela uNkulunkulu mhla ungaboni, mhla ungezwa. Ngikhabaza uNkulunkulu ngoba ukholo lwakho bulakhele endaweni wrong ebonwayo. Lakhele kuma-senses. uNkulunkulu bekhona usho ngoba uzwile. uNkulunkulu bengekho ngoba uzwanga. Ulakhele kuma-senses. Ulakhele in faith. With faith in the wait. Ngoba izwi lokho kushizona. Lisakusho namhlanje ungasezwa ukuthi ungasaboni lutho. Umkholo lwakho ulakhele kuphezweni, ulakhele esisekelweni esingaguquki, izwi aliguquki. Uthe uJesu kodlula izwi nomhlaba, kodwa ma umthetho akuyikuwena sikhashana sinye ungekhosekanga. Athi umebhali Paul, athi umuntu njengotshani, athi utshani kwenze njani kuyabuna, athi imbali yavuthuluka, athi kodwa izwi kaNkulunkulu lihlala kuze kube phakade. Uma wakhele ukholo lwakho ezweni, ulakhele entweni phakade. Yini lephakade izwi? Lalela uJesu uthi inyama ayisizi. Abesethu umoya osizayo. Abesethu amazwi amakhulumayo kanjani? Athi amazwi amakhulumayo angumoya, angukuphila. Izwi lingumoya, ingakho liphakade. Uma wakhela wena ukholo lwakho ezweni, ulakhele emazwini angumoya, angukuphila, aphakade. Amen. Unyakaziswa. Bambelele ezwini unyama ukuthi kuzokhala. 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 Abona abantu befakaza ngapha nangapha. Befakaza bathi nawume. Bathi noma ngakayibantu namhlanje ngenyameni. Bathi ikholweni ngiphethe lento. One day izokuvela izonenyama. Umuntu okholwayo akanyakaziswa izinto. Yeah. Akanyakaziswa izinto ezibonayo. One of enye indoda engangihlonipha kakhulu ekholweni. Smith. Ngiyazi le ndoda enzani? Uma abantu ababeka izandla abakuma-wheelchair, besukuma kuma-wheelchair, batshinga ama-crutches abo, abantu babejabula beshaya izandla, athi wrong. Athi mina lento elibonayo inyakazisi. Abantu bajabule, athi ni wrong, nijabuliswa izinto enizibonayo. Anikholelwe ezweni, nikholelwe entweni enizibonayo. Uthi mina ningasukuma wheelchair ngiyajabula, nijabuliswa ukuthi izwi lithini, liqinisile, ilona lengithokoza. Uthi mina muva ukholwa izwi. Mina ngiqala ukumuva nijabule, nishaya izandla nijabule ngoba nakho senibona umuntu esukuma wheelchair. Anikholwa izwi, nikholwa izinto enizibonayo. Uthi noma abantu bengangasukuma ngiyazi ukuthi izwi liqinisile, kunenkinga kulo muntu ebengumthandazela. Nyakaziswa mina ukusukuma nongasukumi komuntu. Nyakaziswa yizwi ukuthi lithini. Ukholo lwami lisezwini. Uma ngambona umuntu esukuma inyakazisi leyo nto. Nyakaziswa ukuthi izwi lithini. Ngoba noma bengasukumanga bengeke nyakazi. Nyakaziswa ukuthi izwi nyazi liqinisile. Engisuke kumuntu, wena uyasukuma noma ngasukumi, but izwi liqinisile. Ngakho ezweni. Yazi mina ungasukubeka isandla. Wakumbeka nje isandla wathi, "Bani egameni likaJesu, ngiyazi ukuthi sengiphilile." Hayi ngoba ngizophila. Hayi ngoba ngizophila. Hayi ngoba ukhona umuntu eselizwi. Ngoba izwi liqinisile. Uma ubeka nje isandla sengiphilile. Ngoba izwi lithi bobeka izandla phezu kwabagulayo baphile. Amen. Uma ngasibeka isandla phezu kwakho ngokwezwi usuyaphila. Nandaba ukuthi uzwana, nandaba ukuthi ubonana, nendaba lezwi, mina ngikholwa yizwi. And now ukholo ukuthi usuyaphila, lokho kholo kuzokwenza izwi manifest empilweni yakho. In fact, i-manifestation ilandela ukholwa, aqali ngokumanifestation. Asikwenze njalo. Why? Ukuthi uma ukholwa, uthi uJesu, akhithi ungavala amavesi ngithiwa ungavali njalo. Hamba uvule lokho uzana amavesi ngithiwa ungavali sewu2 kodwa ngibona usuvula incwadi eyodwa. Hamba uvule incwadi kaMark chapter 11 verse 23 kithi.
Verse Jesus. 23. Ngiqinisile ngithi kini, yilona lowo yakuthi kule ntaba nqokuleke uphonseke elwandle Yes. engangabazi enhlizweni yakhe. Akangabazi enhlizweni. Akayibona intaba iqululeka. Akayibona intaba iphosokulana. But enhlizweni yakhe akangabazi. Lakuthi ukulahlekelwa into zethu. Engabazi. Baba, cela ungiphe imiliyoni athi enhlizweni yasho. Okungcono ngicela angicela ukuthengani ngoba ukhona umama useduze enzothi uma ngicela uNkulunkulu wami. Yabo uthi ucela uthengani uNkulunkulu ngoba uyabona khona into oseduze nawe. Ukholo lwakho aluncikile uNkulunkulu ebandleni uNkulunkulu uncike kubani? Unomama onothengani. Awonje mina ngicela umiliyoni uNkulunkulu ngoba ngihamba ukukhona. Ngicela imali engibonayo ukuthi abazalwana abanangathi banayo. Yabo uthi ukholo lwami aluncikile kuphi? Emandleni kaNkulunkulu. Inceko. Nithi ngicela uNkulunkulu ukuthi Lord ngiyakholwa angipha u10 rand. Ngoba uyabona ukuthi bakhona abangangiphi u10 rand. Lapha sinamela khona. You ask uNkulunkulu izinto hayi ngokubuka amandla kaNkulunkulu. Ask uNkulunkulu izinto ngokubona ukuthi ngathi yini kangakanani nje izokwenzeka. Ngathi amandla a-right kangakanani. Ngathi icondition yomhlaba ilula kangakanani ukuthi lezi zinto uzoyithola. Uma kukhona abangumsindo lapho umsuzu uzohlala isiduzane kwabadala. Amen. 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 Hallelujah. Umuntu ubekona ukuthi le nto ngathi inzima ukuthi uNkulunkulu angangenzela yona. Angiboni ukuthi yenzeka kanjani. Nana. Kanti inkathi ungaboni ukuthi yenzeka kanjani, ubone ukuthi inzima kanjani, ila ukhona lwakho bemele lisebenza khona. Kukhona elisebenza ngithi emntweni engaphezulu amandla, awekho amandla okuzenza. Engaphezulu kolwazi lwakho, alukho ulwazi. Alisebenze entweni eyibonwayo, entweni eyiphathekayo, entweni onazo. Lisebenze entweni ongenazo ikamoya. Ila kumele usebenze khona ukholo lwakho. La nje ubona khona ukuthi angazi kanjani ila ukholo lwakho lidingeka khona. Angazi ngamaphi amandla ila ukholo lwakho lidingeka khona. Angazi kanjani ila ukholo lwakho lidingeka khona. Uthi-ke uthini uJesu? Verse 23. Ngiqinisile ngithi kini, yilona loyo oyakuthi kule ntaba nqokuleke uphoseke elwandle engangabazi enhlizweni yakhe, kepha ekholwa ukuthi lokho akushoyo kuyenza. Lento ayisho umlomo uyakholwa ukuthi njani Iyenzeka. la sinikwe imethod yokwenza imangaliso, sinikwe imethod yokushintsha umhlaba, sinikwe imethod yokumukela izinto from ezweni likamoya ibonakala ezweni lenyama, sinikwe imethod yokuthi ungaphila kanjani ey'ntweni engenzeki kodwa kuyenzeka. Ngoba kuthiwa kokholwayo kuyenzeka, uma nikholwa nikwahlula lutho. Sesinikwe imethod yokuthi hawu kanjani. Nansi imethod. Ithi imethod uma kukhona izinto obona ukuthi ingaphezu kolwazi lwakho, ingaphezu kwamandla akho but ufuna zenzeke. Number 1, sebenzisa umlomo ungangabazi enhlizweni kodwa ukholwa ukuthi lento iyenzeka. Uthiwa kho kanjani? Uza kuba nawo. That is a method uNkulunkulu. Uthi nathi imethod engibekayo. Once washo into ngomlomo engaphezulu kwamandla akho, engaphezulu kolwazi lwakho, enokanjani ngoba amandla wekho, enokanjani ngoba ulwazi alukho, ingaphezulu kwamandla emhlabeni, bese uyayikhuluma ngomlomo, ukholwa enhlizweni, ungakabazi ngalutho enhlizweni. Uthi leyo nto noma ingaphezulu kwamandla akho, ingaphezulu kolwazi lwakho, uthi uyoba nayo. Hayi ngawakho amandla kaNkulunkulu. Amandla kaNkulunkulu asebenza kumuntu uma ekholwa yizwi. Amen. Unamandla kaNkulunkulu alinde ukusebenza kubantu abakholwa yizwi. Amen. Bakholwa izinto ngapha. Amen. Zidinga. Akholwa namandla. Already alinde ukusebenza. La mandla wasebenzi ey'ntweni zenyama ngoba already uNkulunkulu sinika amandla ey'ntweni zenyama, sinika ama-senses ey'ntweni zenyama. La mandla alinde into ikamoya. Manje wena once wakholwa yizwi ey'ntweni zikamoya, lawo mandla
Wathi into sethi ihlulekile zibambekele la. Ufike utshela idemoni, phuma demoni. Uyitshela ukuthi le demoni lizophuma ngoba nakho liphumile. Awukwazi ukuthi iphuma demoni uyisho lento ngomlomo ukhona enhlizweni ukuthi siyenzela. Unganendaba ukuthi umuntu wenzani. Unganendaba ukuthi umuntu uyamanifesta. Unganendaba ukuthi idemoni lenza njengamanje. Unendaba ukuthi ngithe leli gama lami manga lisozobalandela abakholwayo. Bokhipha amademoni. Uma ngathi nje egameni likaJesu phuma ngiyaconfident iyenzeka. Nendaba ukuthi umuntu uyamanifesta noma uyaphansi noma uyabaleka noma lithi yasha. Nendaba nalo. Nendaba leswi. Khoba izwi. Amen. Mina kwenze ingibeka isandla kumuntu ogula angaphili. Wenze iBhayibheli ngobeka izandla phezu kwabagulayo baphile. Akwenze ingibeka isandla phezu komuntu ogula angaphili. Njalo uma ngibeka isandla ngaphezu komuntu ogula uyaphila. Bese kuzothi lo ogula vele ngakubuke ukuphila kube njalo bekumela khona. Wenzeke ngokwezwi. Ngobeka isandla phezu kwabagula baphile. Njalo uma ngibeka isandla phezu kwabagula baphile. But lokho ukuphila komanifest ezweni lenyama uma labe ngibambeka izandla ekhona. Uma ungabona ukuphila, don't blame God, don't blame the way, blame in receiving. Check receiving. Check in. As ngibona nje umuntu othi ena uyazi ukuthi i generation angibona isahla generation. Ubani udala khona? Utaku khona utaku. Bani khona nje? Sinezathanda bazi. Arab. Okay, as ngibona umuntu othi mina yazi ngisafuna ukufona. Ngifuna ukufonela kwaDS ukuthi abasinike izithombe. Ngoba izithombe ayivela ku-TV yami. Khona usho njalo. Uthi mungabona izithombe uhamba uyochecka i-Ariel ubona i-Ariel lapha kwaDS balokho beyithumelile izithombe. Kuphela i-TV yami ayibukeli. Inkinga ayikho kwa-Ariel ababagivana. Inkinga ke uyi-receiving i-Ariel yakho. Lungisa i-Ariel, check i-Ariel i-receiving. Problem be-receiving. Uma ugesi ukhona. Yes. Uma ugesi ukhona, ngeke uma ukuthi i-TV yakho idlala bese ufonela kwa-Eskom ubatshela ukuthi ena ugesi ukhona nothumelile kodwa manje i-TV yamadlala. Bona abagivile banikile inkinga kuyi-receiving. Thetha kulabo kumele bamukele ukuthi yini lapho ukuthi ena kumukeleni kwethu sahluleka ukukhanya kwe-TV. Akwenzeki iphutha libe nkulunkulu. Akwenzeki iphutha libe seBhayibhelini. Njalo ubona iphutha ubonisa kuphi kuyi-receiving ebantwini. Uphakathi kokuthi omunye ethi uyakholwa kanti usho ngomlomo kodwa inhliziyo yakhe njalo. Wazi inhliziyo yakhe. Angiboni Jesus. What is it? Umsebenzi awufundile nasesikoleni ahluleka awubona nje sekusukathi mina ngabo somamiliyone kanjani uyayisho ngomlomo kodwa inhliziyo deep down uyayiphika kanti lithini verse lithi oyothi kule ntaba ayiqukileke kuthi wenhliziyo nengangabazi ngalutho wena uvela ukusho ngomlomo kodwa inhliziyo uze nangu uthena sukuma le wheelchair usho ngomlomo kodwa inhliziyo yazi ukuthi lo sukuma athi abona iBhayibheli lithi lisinike method isho ngomlomo kodwa inhliziyo ungangabazi kodwa inhliziyo ikhona yithi usho ngomlomo kodwa inhliziyo ngusho ukuthi lento yenzeka uma ngithi mina njalo manje sebemukela umsebenzi bangaki lapha phambi sizandla nizothi bathi inhliziyo yakho usho ukuthi umsebenzi awumukelayo bathi isandla umlomo uthini ngumukele bathi inhliziyo ithini angifundile cha kanjani amandla wekho laba into sasibhekene phi hayi uNkulunkulu hayi wa-Eskom hayi kwa-DS receiving nafuna ngikhombise awuvule incwadi kaLukhosi sisathandana sikhuleka sisathandana incwadi kaJakobe chapter 1 ngavala kaJakobe
chapter 1. Jacob chapter 1. Chapter 1 verse. Chapter 1 verse. Qala ku verse 1, verse 3. Uthini verse 3? Verse 3. Oswele ukuhlakanipha ufuna lapho. 5 or 3. Okay, verse 5. Uma ke kini, Yes. uma ke Ngibambe kukhona kini. Uma ke kukhona kini, uma nje igama lithi uma isho ukuthi ngokubani angikhethe umuntu. Oswela. Wait. Uma kwathiwa uma, there's no limit. Yazi why ukuthi ingekho limit. Ngale nibambe lezi bafethe ngifundisa zona. Angisebenzisi ukuhlakanipha la ngisebenzisa izwi. Ngakho zithathe lezi zinto ngoba angikhuluma ukuhlakanipha kwami. Ngikhuluma mina ukuhlakanipha kaNkulunkulu. Umbambe khona. Ngeke ukuthi uzogejeka ngoba bengakhuluma ukuhlakanipha kwami ongangamandla ami. Bekhuluma ukuhlakanipha kaNkulunkulu ongangamandla kaNkulunkulu. Uma uthatha lokhu ukuhlakanipha kuzokusebenzela ngempela. Ngithi mina uma kwathiwa uma, there's no limit ukuthi ubani. Why uma kuthiwa uma, why kungekho limit? Uzobona nje why. Verse 5. Yeah. Ufuna ufunde la verse 5. Yeah. La ufunde la ukuthi uNkulunkulu makacele. Ulalele ukuthi why kungekho limit. Ngoba nakho. Makacele kuNkulunkulu. Kuthiwa makacele kuNkulunkulu ubani? Hayi umuntu othile noma ubani. Why ingekho limit ebantwini? Ilimit abantu bayinike bona, bayinikwa nguNkulunkulu. Ukuyihlulela abantu bayihlulela bona, bahlulelwe uNkulunkulu. Ukuyilahla abantu bayilahla bona, balahliwe uNkulunkulu. uNkulunkulu methi noma ubani akabeke ngalimit. Why ilimit ingabekiwe eBhayibhelini na? Kuthiwa akacele uNkulunkulu obapha bonke ubapha bonke akakhethi. Engajakati. Yini ujakati? Cela siphendule, yini ujakati? Ungakhethi. Akhethi kusumuntu. Ubapha bonke engajakati, engakhethi ukuthi hawu sefika usilipha. Hey, kuza unokuthula. Ay, nakuza mama uhlongani. Khithi. Hey, kuza ugogo umkhizi. Ay, yona ngathi. Ngimthenga ngathi umini. Ay, kuza uthobe. Khithi. Ay, kuza ulizo. Ay, lo. Ngathi uyadlala enkonzweni ngathi. Ubapha ngokungajakati. Ajakati. Akhethi. Bonke. Cela udwebele igama lithi bonke, ubapha bonke. uNkulunkulu ebapha bonke engakhethi, pho yini abalubele nabo bonke ukuhlakanipha? Inkinga uNkulunkulu nathi iBhayibheli litshela inkinga ayikho uNkulunkulu akajakati, akakhethi. Uyabapha bonke. Aqamba amanga leli iBhayibheli. Pho yini ukuhlakanipha kungekho ebantwini sezokhombisa. Ngizokhombisa ukuthi uNkulunkulu ebapha bonke engakhethi umuntu. Pho yini ukuhlakanipha kungekho kubo bonke abantu. Qhubeka uzobona nakho Khona uyakuphiwa. Kepha verse 6. Kepha makacele ngokukholwa. uthi kodwa ke lo ocelayo akacele ngokukholwa. Engangabazi ngalutho. Nabo sesiwele lapha emuva futhi kuMathewu kulokho lentathi Jesu ukuthi akasho ngomlomo ukuthi lento abayiqhubuli kodwa engangabazi enhlizweni kodwa ekhona enhlizweni. Nalana sekubuyelwa khona ukuthi akacele ngokukholwa engangabazi ngalutho. Nathi umuntu ufike ecele kahle kodwa ucele enhlizweni njani ngiyangabazi. Iyasilahla khona. Bese uyibuza ukuthi umuntu ungabazelani? Ngoba lento ibingeze kwenziwa amandla akhe. Amandla omuntu enziwa amandla kaNkulunkulu angahlulwa lutho. Wayikongabazi. Yini kube inzima wena ukholwa ukuthi uNkulunkulu uvusa abafile? Kuze amandla akhe makhulu kakhulu. Akwazi ukuqoqa inhlabathi ayenze inyama. Angahlulwa yini ukuvusa inyama akhe already sifile? Kwaye ungabazi ukukholwa ukuthi uNkulunkulu angavusa abafile. Waye ukukholwa ukuthi uNkulunkulu wakwazi ukuthatha inhlabathi ayizinyama. Leyo nhlabathi umisinyama igole akwazi ukuphilisa. Lamandla akwazi ukuyishintsha inhlabathi ayenze inyama. Engahlulwa uNkulunkulu ukunxibikalisa iqhuze limilela enyameni yakho.
engahlulwa yini ukunxibekalisa isigaxa simile la esibelethweni sakhe. Umuntu wakwazi ukuthatha inhlabathi ayishintshe benyama. Lawo mandla angahlulwa yini ukunxibekalisa i-cancer emzimbeni wakho? Engahlulwa yini ukunxibekalisa ushukela emzimbeni wakho? Uma amandla kaSathane ekwazi ukudala izinto emzimbeni wakho, usho ukuthi uSathane is powerful than God. Ukwazi ukuthi ebusweni ungenalutho uvula uSathane akunxibise izinto. Bese uthi uNkulunkulu engahlulisa kuyidisappear. Sho uSathane unamandla noNkulunkulu. Why wena ukuba sikholwa uSathane kodwa ngabe ulukholwa ubani uNkulunkulu? Yini kube nzima ukuthi uNkulunkulu ngavusa abantu bafike. La sihlala khona into zethu. Uthi akacele bese enze njani? Engangabazi ngalutho esizweni kodwa enze njani? Khona. Abesetshela ukuthi athini? Ngokuba ongabazayo nalazi igama ngokuba isho ukuthi ngoba usho ukuthi lento engitshela yona ngenhla isizathu sokuthi ngithi akakholwa engangabazi usethi nasi isizathu salokho ngokuba usho reason isizathu salento engitshela yona uthi isizathu sokuthi akholwa engangabazi usethi nasi isizathu sithini isizathu ngokuba ongabazayo uthi ngokuba ongabazayo angithi namothi ucelile kodwa enhlizweni unjani uyangabazi cele kahle kodwa enhlizweni unjani uyangabazi uNkulunkulu ngiyakula ngicela ungiphulukise kulesi sifo esikhulu esingelapheki singiphethe inhliziyo lokhu icabanga ukuthi uma ngingaphulukiswanga ngoba ngathi ngiyafa ngudokotela enzoya kuyo yabona ucela ngomlomo kodwa inhliziyo injani yazi ngizwa amandla yami phela ngathi ngizofa uNkulunkulu ngicela ungiphulukise kodwa yiphi indaba engaya kuyo enhlizweni lokhu icabanga ukuthi ngizoyapi ngudokotela ozisiza lenkinga ngoba usho awukho sho bethu ngokuthanda Nabathi into sesilahla prophet. Umuntu osindiswa kumele ngabahambe emangalisweni uhambe empilweni engcono. Kumele abantu ngabe babona impumelelo yeJesu esithole ngamandla. Ngalezi zinto. Bese beza ngoNkulunkulu ngoba bebona imangaliso. Manje abantu abasindiswa abanazi imangaliso ngibona bayahlela. Bayahlela. Abantu abasindiswa bakhuleka kahle bathi baphuka kuyireceive. Uyazi umuntu osindisiwe engacela intethelelo manje uNkulunkulu. Athi uNkulunkulu ngicela ungithethelele ngonini. Uyambona kusasa. uNkulunkulu ngicela ungithethelele usavuma isono besivuma last week. Ugudi eceleni ucela kahle kodwa uphuka kuyireceive ngazi ukureceive intethelelo. Ukwazi ukuyicela intethelelo akakwazi ukuyireceive. Bahlala lapho basindisiwe. Bakwazi ukureceive into kodwa bayicela. Bacela kahle kodwa they are poor at receiving. Akakwazi ukuthi bazi ukuthi mina ngicela intethelelo uNkulunkulu sengithethelele iBhayibheli lithi ena uma ngivuma uNkulunkulu uthembekile ukungithethelele ngoba sengivumile sengishudlana nendawo ukuthi ngifilana sereceive ukuthethelele noma kuthiwa ufilani ama feelings aseyolandela even after 1 week ayolandela lento akholwa yiyo umzalwane hamba ukholwa yizo I have been forgiven thethelele uNkulunkulu yamkhele ufilani ikhele izwi izithoba ngivuma uzongithembekile ukuthi angihlanza ngihlambulule okungani ngoba sengivumile according to the way sengithethelele ngihlambulule I don't care ukuthi ngifilana ngama feelings ngapha ngikholwa ezwini ngakho ukuthi umzalwane evuma isono for 1 month and mina uNkulunkulu nje ahlala Nkosi sizoni siyazi siyona njani uhlulela uSathane ngalesa sona senze last month and akakwazi ukuba powerful phambi kaNkulunkulu akakwazi ukuba powerful phambi kaSathane ngenxa yokuthi enhlizweni yakhe nomzalwane akahambi ngokholwa izwi uhamba ngokholwa ama-senses enhlizweni yakhe kunesona sivumile kodwa imizwa yakhe ithi kunjani akathethelelwe izwi izilithithethelele ukholwa imizwa mhla wazivuma isikhathi eside waze wakhala wezwa imizwa yakhe ngathi ngcono bese sesithethelele umethi thethelele ushimizwa akashizwa Yesu ngathi sinzima sengisivumile sengiyehamba ngokuhlambulula nabo sibani bani bathi ngiyabona ngathi asiphwele lesono sinzima kanti ugude eceleni but uphuwe kuyireceive don't believe the word let the reason sinamakholwa abuthaka Sathane akwazi ukuwabamba
uma wenza iphutha okubamba ngalo unyaka wonke ngoba uyasivuma leli phutha but awukwazi ukumukela into oyivumile nothulile uNkulunkulu. Kuthiwa-ke uma ecela lowo muntu akangangabazi enhliziyweni yakhe kodwa kwenze njani akakholwa ngokuba umuntu ocelayo kodwa enhliziyweni engabazi lowo muntu unjani unjengedlambi lolwandle unjengedlambi lolwandle eliqhutshwa ligujiswa umoya bese kuthi umuntu onjani come on ngakho makangasho lowo muntu ngakho-ke angasho lowo muntu ukuthi uyakwamukeliswa uthi uyinkosi umuntu okhuleka kahle kodwa enhliziyweni engabazi angasho ukuthi khona utho into eyodwa yomukeliswa inkosi yila bantu bebona abantu abasithisiwe becela njalo kodwa bamukeli utho enkosini bacela kahle kodwa liyaphuka ngesibili they don't believe in their heart bacela ngomlomo kodwa inhliziyo ziyakhabaza tonjalo engasho ukuthi uyomukela utho Hathi nabona ukuthi yena abantu abasindiswe bengenalo izinto. Abathandazi. Abacela. Bayacela. Kodwa inhliziyo zabo bayagabaza. Bangabazi ngalutho. Abakholwa. Sinamakholwa. Amakholwa. Ucabanga ukuthi ubani ohlale eshumayela ethi ena iBhayibheli lithi bovela ontaba suka. Ushaba hedeni. Shoba abantwana abazali abasindisiwe basuke sebebalekela ukwenza imanga bathunyezwe ukuthi abayozenza zokuqhubula inkaba abayikolwayo bese bezithi ingasesenze lezo mangalisa abazenzayo iBhayibheli alishiya ukuthi bovela ontaba basuka ubalekela into ayinikiwe nje lekhona ikholwa kumele kube umuntu ongabuhambe emangalisweni bafuna ukubisa iBhayibheli lithi imangaliso zomlandeli umuntu okholwayo umuntu oyikholwa kumele akulandele izimangaliso ngegama lakhe kaMadimoni okhuluma ngendimi ezintsha baphathile baba nezandla uma bedlula lapho banengosiko bobeka izandla phezu kwabaphula kwaphile ukholwa kumele zimanga umuntu okholwayo umuntu oyimangaliso akuwumuntu omlomane uma ungayibona imangaliso abantu abakholwayo ingenxa yokuthi bangamakholwa ngakholwa uma bekholwa kungenani umfundi incwadi kaJohane chapter 14 verse 12 lithi ena uma nikholwa imangaliso engizenzile nani niyozenza izinto lezo Jesu azenza khipha amadimoni vusa abafile kwenza njani khulisa abagulayo sumisa ishosha kula abantu abangaboni imehlo nana ingakho abantu abangakholwa benezibandleni lethu thina sisindisiwe because asifani noJesu uJesu uthe imangaliso engizenzayo niyozenza uma nikholwa abesethi ngengaphezu kwalezo ukuba mina ngiyakubamba kubantu abakholwa kulindeleke imangaliso uJesu azenza ngengaphezu kwalezo ezenziwa uJesu kodwa ziphi lezo imangaliso silahle lapha bathandaza kahle but yaphuka impressive umuntu onjalo angasho ukuthi uyomukela utho kubani enkosini sisathandaza phindela kuleli verse ngoba sisathandaza uMark ngisho sisathandaza Mark 11 verse 23 Ngiqinisile ngithi kini ilona lowo yakuthi kule ntaba yes nqubuleka uphosekelwandle yes engangabazi enhlizweni yakhe kepha ekholwa akushoyo kuyenzeka uzakuba nakho yabona kuleli gama lithi intaba liqonde isimo esikhulu lezo uma likhuluma ngentaba lana alikhulumi ngentaba emountain likhuluma ngentaba into engaphezulu kwamandla akho into engaphezulu kolwazi lwakho into ongekuyenza ngawakho amandla namandla semhlabeni ngoba uma sithi intaba sisho intaba ngizosigiyela lapho banizongibona ngakho intaba engandawo ufuni bese uthi ayiqukuleke le ntaba iphose kolwandle akushiyo intaba le
ngoba nizosusa iy'ntaba zabantu kodwa ale ntaba ziyangicasula usebenza laphayana futhi enabanelana kodwa imisebenzi thina abasinika kodwa baqoqa ngentaba ezobethena ntaba qokuleka uphosokolwane akusiyo lezo ntaba lezo. Kuthiwa intaba nanesimo esingaphekwa amandla akho, into ongayazi ukuthi ngenze njani, ngenzeka kanjani, into engaphekwa amandla asemhlabeni okungasiza amandla kaNkulunkulu kuphela kuyo. Kuthiwa-ke leyo sosimo masiphambi kwakho bese uthi ngomlomo wena ntaba quguleka uyophoseka olwandle, uthi uyisho lento ngomlomo ukholwa enhlizweni ungangabazi ukholwa amandla kaNkulunkulu. Kuthiwa leyo nto kanjani? uyonza uzakuba nako. Uzakuba nakho. Uzakuba nakho. Ushiwo ukuthi yona yiphi into? Ngeke ngakuthini. Bafethu uNkulunkulu uyaqamba manje. Pho yini abazalwana bengabi ngabantu abanezinto inqaba? Yini abazalwana bebeney'ntaba? Yini abazalwana bebeney'ntaba? Kanti iBhayibheli lithi abazalwana bengama-mountain mover. Kumele ube abantu abasusa iy'ntaba, basazalwana baney'ntaba. Yini abazalwana beshoda ngezinto iBhayibheli lithi yena konke abayokucela. Qhubeka sisethane. Verse 24. Ngalokho ngithi kini konke enikukhulekelayo Cela nidwebele igama elithi konke. nenikucelayo. Nidwebele igama elithi konke. Uma kwathiwa konke usho ukuthi lento ayincikile ngaNkulunkulu ukuthi ucelane, encike ngakuwe. Yini isidingo sakho? Yini iproblem yakho? Yini ukuswela kwakho? Yini into obhekene nayo? Yini icondition yempilo yakho? Yini into engaphezu kwamandla akho obona ukuthi ufuna ukwenza ngamandla kaNkulunkulu? Yini into engaphezu kolwazi lwakho obona ukuthi ingashintshwa amandla kaNkulunkulu? Yini into esemndenini wakho obona ukuthi ngamandla asemhlabeni ngeke yenzeke kodwa ngakaNkulunkulu ingenzeka? Yini into obona ukuthi ngokwasemhlabeni angeke yenzeke kodwa ngakaNkulunkulu ingenzeka? Kuthiwa-ke noma ngabe yini, uma kuthiwa noma ngabe yini kusho ukuthi siyekele kuwe, siyekele ngakuwe ukuthi yini ozoyicela. Asibekele imbandela nemigomo. Asikunike imbandela nemigomo. Kuthiwa noma ngabe yini, lesingesi cathi lithi anything. Amen. Anything. Pho yini abazalwane bengenayo anything? Yini bengenakho konke? Kuthiwa konke abazokucela. Pho yini abazalwane beswele kanti banikwe ikhambi lokuba nakho konke? Banikwe ikhambi longasweli lutho. Ingakhetha uDavide, uJehova uMandisi wami, angeke weswela lutho. Mina abazalwane baswele lutho. Mina abazalwane bebanakho konke. Mina abazalwane baphumelele kukho konke. Abazalwane kumele ngabe masibuka bona sifuna uNkulunkulu wabo. Masibuka bona kumele ngabe sifuna abantu. Bafethu, ngizomhlulela la. Ngizonjani? Ngizomnika ama-principles zokuphumelela. Ngizomtshela ukuthi sihluleke kuphi. Ngizomtshela ukuthi silahle kuphi. Ngizomtshela ukuthi ngabe siphumelele kanjani. Ngizomtshela ukuthi kulethe ngibona abantu bengeze enkonzweni ngenxa yokuthi babona izimo zabo bemuka nomfula nathi simuka nomfula. Bengenza kanjani kuNkulunkulu wethu? Ebele simuka nomfula njengabo. Kumele ngabe thina bazalwane siyiphendule emhlabeni. Kumele ngabe siukhanya kwezwe. Kumele ngabe siusawodwa umhlaba. Kumele ngabe siyithemba lesizwe. Kumele ngabe siphethe isixazululo emhlabeni. Kodwa sichwaye izandla kanye neso. Ngakho izwi masilishayeka libalekele kithi, libalekela ngaphandle. Ngoba ngaphandle bathembisa ini? Solution nenyane nabathandazi. Imphathe kabi lento umuntu aqale enkonzweni enezimo, bafike enkonzweni bambeka isandla ngenzekile ukuthi aphume ngaphandle eyofuna usizo. Agcine akaze ngosiza alithola ngaphandle nokutholanga ngaphakathi. Noma kwenzeke into ebandleni eyenzakalayo ngaphandle bayitshela iyafana konke. Ibuhlungu lento bafethu. Akumele sisole abantu ukuthi bangeze enkonzweni. Kumele sibuze ukuthi konakele yiphi ebandleni. Because uJesu wayengenayo imisakazo yokumema abantu. Wayengenayo ama-post okumema abantu. Abantu babedonswa yini? Imangaliso neyibonakaliso ukunakekelwa kwey'dingo zabo. And uJesu umeshila ibandla ulishiya ukuthi lipresent yena exact. Lokhu uJesu wayeyikho la emhlabeni uthi ibandla liyikho. uJesu wayekukhanya kwezwe. Ingakhetha uJohane, uJesu wayekukhanya kwasekuzezweni. Wazokhanyisa abantu bonke. And
uJesu mesehamba uthi lento engiyo nina nokukhanya kwezwe nosawuthi umhlaba exactly lento uJesu ayiyo umeshiya umhlaba awushiyanga wodwa ushiya umhlaba nebandla nabazalwane ukuthi bebe uJesu emhlabeni exactly lento uJesu ayiyo kumele ibandla libe yilo emhlabeni. Kodwa namhlanje sithola abantu emhlabeni ababegijima beza kuJesu abezi bandleni ngoba senipower miracles signs ukunakekela kwedingo zabantu bakuJesu akukho ebandleni ishoda ebandleni ishoda khona uma ngayilungisi leli bandla ngizobona lesiqhubeke nisebenza abantu because abantu banenkinga edinga amandla kaNkulunkulu banezi nje babona bese nyakeni bathandazile abanye ngoba bejabule bethanda bahluphekile abantu bafuna umuntu ozoba isolution ibandla manje beyisolution bawugcina ngaphandle izimo zabo abanye abakwazi nokuyibekezelela usuku lulodwa kunzima ongcono uqokela nokuyibulala ngoba iphathi inkulu uma ibandla lingenayo isolution ukuthi lo muntu akenze njani singakuxeka abantu siplane ibandla ilahla amandla abo ilahla imangaliso zabo ilahla ama-principles okwenza imangaliso nebonakaliso yiwo nasifunda ngawo ama-principles. Yes. Oh, verse 24. Therefore I tell you, whatever you ask for. Okay, whatever. Angithi nabo uthi ibandla likulindele lithi ibandla libe nani? Whatever. Ibandla likulindele lithi libe nani? Whatever. Angithi lithi acela whatever. Bese lizothi kuzophendula whatever. Shuthi ibandla kumele libe no whatever. Amen. Ibandla kuthiwa enalicele anything. And uNkulunkulu uthembisa ukuthi uzophendula ku anything. Manje ibandla kumele ngabe lina anything. Athi ibandla lina anything. That is the reason why abantu bengagijimeli uNkulunkulu ngoba sinako anything. How can uNkulunkulu wethu singakhona ukuthi engasolve ama problems abantu ekubeni ibandla lingabantu abasolve. Liyasinda libhashile limuka nalifuka liyasha. Now anything, now whatever. Before sivale uqhubeke lapha, ngicela ukufunde uJohn John chapter 15 verse 7. Noma ngavula sile John chapter verse 7. Vula lo whatever, lo anything. Ophethe lesingesi uvula John chapter 15 verse 7. Chapter Whatever, lo anything. Okay, asiqhubeke 24. John chapter 15 verse 7. Yes, was uma nihlala kimi izwi kaJesu lela akaqamba manje uJesu akaqambi ngakuthiwa uyindlela neqiniso nophilo elinye ivesi lithi uJesu uliqiniso elinye lithi amen yakho incwadi sempilo lithi uJesu ubani amen igama lithi amen lisho ukuthi into ayishilo injalo injalo kaningi uJesu mekhuluma ukuthi ngiqinisile ngoba usuke efuna ukusikhombisa ukuthi lento ayikhuluma ayisiwa ngoqinisile ngempela. Amen. Ingakho uma ufunda uPaul uthi ithembiso likaJesu noma kuthiwa ziningi kangakanani uyena uJesu zinguyebo nangaye zingu amen aqamba manje uJesu. Nangu wesimthola lana uthi ngiqinisile uthini uma nihlala kimi namazwi amanjani ehlala kini uthi njani niyakucela enikuthandayo nikwenze la kuthiwa ngiyacela enikuthandayo ngicela ngibuyele lesingisi ukuzothi verse 7. If you remain in me, yes, and my words remain in you, yes, ask whatever you wish. Ask whatever yabona ukuthi abantu kumele kube khona whatever ngoba uthi whatever you wish And yes, and it will be given you. yini ezoba given whatever ebandleni kumele ngabe sibone whatever give you but ibandla no whatever. How can ukuthi mina ngaba nenkinga but ngibone ibandla ukuthi liyaswela bese ngiyakulelo bandla ngibe nethemba ukuthi ngisiza abantu bezothi ibandla lina whatever alinawo anything according to promise kaNkulunkulu. Ingakubona abantu bengabalekele ebandleni ngoba ibandla lina whatever alinawo anything liswele liyadinga but lwanikiwa ama-principles okuba no-whatever nokuba no-anything. No-anything ngoba kuzothi abantu sebehambile bangasiza abantu uma bebona ibandla lino-whatever lino-anything bese lithi asibalekele uNkulunkulu ebandla basimbonile eliprovide whatever.
Okay, verse 24. Ngalokho ngithi kini konke Cela enikhulekelayo nibuke futhi. Debela igama lithi konke bafethu. konke. Konke. Amen. Ibandla kumele ngabe linani? Wonke. Amen. Ngabe linani ibandla? Wonke. Ngathi ibandla lonke. Ibandla liyakhona. Ibandla liqindezekile. Ibandla liyaswela. Ibandla lisebenza. Alinamali. Alinanto yoqobo. Alinalutho. But because uNkulunkulu unamandla. How can abantu ukuthi bakholwe uNkulunkulu wethu obehlulela ukuthatha ukunika izidingo zethu? How? Kena yikho uNkulunkulu ayikho ezweni. Ima-principles ibandla lingabalandeli. Bathandaza kahle abazalwane. But they are poor in receiving. They don't know how to receive answers in prayers. Khona umuntu ecela manje intethelelo. Kusasa usacela intethelelo isona senze last week. Uhambe ehlambulula ngaso. Siyale sisono simahlula. Ngoba ucela kahle intethelelo kodwa akakwazi ukumukela ukuthi sesithethelelwe. Uyacela kodwa akamukeli. Ubani owavuma isono uNkulunkulu wasizwa simehlulele wathi baba nyabo ngisesithethelele afakaza ukuthi isono sami sithethelele ezwa imizwa yakhe ithi asithethelelwa ahambe ngezwi bangazi babekho. People they don't believe the word, they believe not emotions zabo ama-senses zabo. They don't believe God, they don't believe his way, because to believe God is to believe his way. To accept God is to accept his weight. You can't believe God without believing his weight. You believe God by believing his weight. Akwenze ukholwa uNkulunkulu ngabazi amazwi akhe. Ukholwa uNkulunkulu ngokholwa izwi lakhe. Uma nithi izwi lakhe umuvuma isono sesithethelele wayikholwa leyo nto ungezwa lutho. uNkulunkulu yakwenza ukholwa yiza ukholwa ngamasensi zakhe. And uyibona after a 1 week or usuku uzobona imizwa yakhe isilandela lokukholwa kwakho. Amen. Disappear in ukuba guilty. Uqale ngokukholwa base kulandela ama-manifestation nama-experiences. Aqala ama-experiences. Aqala ama-manifestations. Aqala faith angawethu. Angishongo ukuthi umuntu ukholwa lezobona. Thina sithi asibone ukuze sizokholwa. Thina sifuna uqala ngokubona ukuthi sinjani sizokhona. Kanti izwi lithi angishongo ukuthi uma nikholwa nizobona. Ukubona kulandela ukholwa. Manje uqala into ngokuyikholwa ungakayiboni bese ukubona i-manifestation yalandela. Bengifisa ukuthi lo umlayezo ngabe ngikhuluma sonke isiphelele lapha. Ngoba ziningi ingcobo kunochubo uNkulunkulu abanye babeka isandla bangareceive bayitshela ukuthi ngokholwa ukuthi ngiyaphila mhla nginjani kukhona enguzwayo. Kanti bekumele beqale ngokukholwa ukuthi sengiyaphila bengakezwa lutho bese i-manifestation ilandela ukholwa. That is the reason bathandazela kahle but benze njani ama-manifestation awekho ngoba bayafika ngobathandazela kodwa bakwazi ukureceive. Bakwazi ukureceive into zabo. Omunye ngibeke isandla khona omunye ngamthandazela and wehle izwi lesiprofethi and ayisho kanye kabili mina ngiyakhohlwa iprofethi esokuprofetha zobaso ngoprofetha ngimoya. Ngathi uma ngimthandazela and uma ngasibeka isandla futhi okwesibili ngiyamphela isandla. Uma ngasibeka isandla ngithi njengoba ngibeka isandla nje ayisinto zakho ivuleka. Ngibona into zakho zenzeka. Ngibona into zakho iqaqela. Ngibona inyanga yakho ivuleka. Ngibona umsebenzi wakho umukela. Ngibona into yakho yenzeka. In Jesus ngimshiye kanjalo. Konke lento ebengiyenza ngibeka isandla bengimreleasela. Bese kusebuthi yena receive avele yena umthandazele ngomqede lapha ama receive lutho ahambe ukuthi angisebenzi umsebenzi awukho umsebenza ngutho impilo yami iyabheda ngimuka nomfula mina inkinga zami iningi hamba ngani ama-senses not ngokholwa indawo yethu ayilahle kanjani into engimreleasele yona mina bengamthandazela bengimreleasele into zakhe.